ngamukela la Elia on ngaphambili ubaba uDlamini okuyena sihlalo wamadoda ala mawunikezwa irresponsibility indoda zama ukuyibamba okunye sokufundisa ngendlela uzofunda ngendlela okunye kodwa zama ukuyibamba irresponsibility ngiyacela siphakamene simene ngeenyawo sishaye izandla sishayele ubaba umvangeli umalunga izandla esezanga phambili from kwamakhuthi ayibonga inkosi haleluya ngiyabingelela egameni lika Jesu singahlala phansi bazalwane ngiyabingelela umfundisi our senior pastor Malunga egameni lika Jesu Christ abafundisi bonke abakhona abavangeli amadikoni obaba bonke nezinsizwa zonke egameni lika Jesu haleluya inkulu indaba yokuhlangana kobaba nezinsizwa haleluya uNkulunkulu useduze kakhulu kubantu besilisa ayibonga inkosi uNkulunkulu useduze kakhulu bantu besilisa haleluya namhlanje bazalwane nginezwi nje uNkulunkulu alibeke kimi masizohlangana alibekile kimi ngiyacela ukuthi sifunde izwi encwadini yabaseFilipi incwadi yabaseFilipi chapter 4 Philippi chapter 4 Philippi chapter 4 verse 13 nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo amazwi kaPaul lawa uPaul omunye oyindoda kodwa uthi unamandla okwenza konke hayi ukuthi khona okunye abona kuzomhlula kodwa njengendoda uPaul uthi unamandla okwenza konke kodwa konke lokathi uPaul ukwazi ukwenza uthi ukwenza ngoKristu Jesu ayibonge inkosi yena meyedwa ngeke akwazi ukwenza kodwa uthi unamandla okwenza konke ngaye uKristu omupha amandla namhlanje nginalolozwi lokuthi mangabe samadoda sinamandla okwenza konke ngaye uKristu ngoba indoda idalelwe ukuthi yenze iqala izinto ayibonge inkosi indoda idalelwe lokho ingakho kubalekile wejwayele ukusho baba umpostoli ethi ayifuneki indoda engenayo ivision umuntu wesilisa iba nento ozoyenza noma ungazi uzucabanga izinto ezinkulu kakhulu izinto ezincane ongathi nje ngiyabona kwenile ekhaya angilungise ekhaya ngiyabona lokho akuhambi kahle ngoba indoda idalela ukuthi iqala izinto izenze ayizenzi futhi yodwa kukhona uNkulunkulu endodeni ayibonga inkosi uNkulunkulu uyazi ukuthi indoda ngeke izihluleke manje okubalekile ukuthi indoda ingathi mayilele kwakusasa yazi izokwenzani mayivuka nje ayazi usuku iliqede mhlawumbe ilele usuku lonke kodwa ibingekho mhlawumbe enye into eyikhathazile kodwa indoda kumele ukuthi ibe busy engqondweni ibe busy indoda engqondweni yayo ikwazi ukucabanga izinto ayibonga inkosi ungazi uzucabanga izinto ezinkulu kakhulu ngoba uthi uPaul nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongipha amandla ayibonga inkosi manje mangabe singamadoda sihleli sila namhlanje singenza izinto ezinkulu kakhulu izinto ezidinga thina uqobo lwethu izinto ezidinga imindeni yethu izinto ezidinga ibandla lethu izinto ezidinga icommunity yethu ngoba endodeni inkulu into uNkulunkulu ayibekile kuye uthi uPaul ke nginamandla okwenza konke
uPaul uvela njengomuntu okuthi into mayenza angeke ahluleke. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uPaul engakosindiswa uzenzile ezinye izinto kodwa wahluleka. Kwaba khona la ebambeka khona. Kodwa manje uzovela la ubhalela lebandla uthi nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongipha amandla. Namhlanje nginalolozu njengoba sihlangene ukuthi asazi ukuthi singenza konke. Konke singakwenza. Ayikho into engasihlula. Ngesihlulwe yilutho. Konke singakwenza. Ngoba sikwenzi ngamandla ethu. Thina ngokwethu siyahluleka. Kodwa uNkulunkulu uvela ngenelele, uNkulunkulu avela ngenelele. Ulibone isonto uliqala Monday ukuthi hey leli sonto liyobanjani. Ngazi ukuthi kwalona usuku lwaMonday ngeke uliqede ntambama usuku lodwa. Ayibonga inkosi. Ngeke lokhu kubone mangabe ungazifaka ezintweni engathi ziyinkinga. Amanye amadoda afuna ukuqala izinto avela abona ukuthi ngeke ngiqale inkinga omunye azijaje yena athi uzohluleka. Kanti kubalekile ukuthi uqale ungababheki abantu. Ziningi izinto ezingihlulile empilweni yami. Kodwa kwesikhathi zingangavela zona zibonakala naphambi kwabantu. Kodwa iningi kakhulu izinto ezingihlulile. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Kodwa zaba ziningi futhi uNkulunkulu angipha amandla kuzona. Ayibonga inkosi. Manje into ebalekile endodeni indoda kube khona into ezoyenza. Noma ngathiwa incane kangakanani. Empilweni yami uyazi umfundisi Malunga. Awukho umsebenzi engawenzanga. Uyazi umfundisi Malunga. Ngenza imisebenzi eminingi empilweni yami. Kodwa futhi mina ngikho good. Ezandleni nasesikoleni hayi angiyena umuntu ogood. Kodwa into esalayo ngiyenza. Kodwa ngikho nje ayikho into ongathi ungibeka kuyona uthi naku la good khona. Ungafuna ufuna wena ngeke uthole lutho. Kodwa kusalayo mina ngiyenza kodwa mina. Ayibonga inkosi. Ngifuna ukuthi nothi mina ayikho italent enginalo. Kodwa yiba nokuthi kodwa khona into ezenza ngoba ayikho mina ngilo example. Yokuthi noma ungakunikezana angikho good bakhona bonke abaningi abantu bangcono kuona wonke ama department zonke izinto. Kodwa kusalayo mina ngithi nje into ngizoyenza. Masethi futhi ngithi ngizoyenza. Ayibonga inkosi. Manje mningi nemisebenzi nje mina engiye ngayenza empilweni. Ngiye ngasebenza mina kwa construction. Ngikhuluma ngoba nangi baba Malungu uyayazi impilo yami ngisemncane futhi. Naye uyazi naye sisebenza naye. Sebancane. Ka construction. Angithi bawungena italent wenze njani? Wena uyoxovisa udaka. Into nje ngiyenzayo mina ngixova udaka. Ngoliqala ekseni ngo7 koze kuyoshaya u4. Alidlali ke la. Lo munye nje uyasibeka isitini yena. Ngoba indaba anginalo italent. Kodwa into okusalayo khona into engizobuya nayo ekhaya. Khona into engizoyenza. Ngoba mawuyindoda kufanele kube khona into yenzayo. Ayibonga inkosi. Ngasebenza emajalidini. Ku garden boy. Igceke noma ngangekho good. Kodwa ngangazi mase nginikeza umshini ngiyakuthi umshini igceke ispade inasi ispade ngiyakwenza umlungu uzobuya yabona ukuthi kusetshenziswe la. Ngaloso sikhathi anginandaba nontanga bami. Kodwa kusala ngithi mina kodwa khona engibuya nakho. Engikwenza engifisa ukwenza makuthi ngifuna ukuzithengela izicathulo ngizolibele ngibabeka kancane labo 15 rand labo 20 rand. Uzoze wanele mhlawumbe 150 icathulo zo 150. Nami ngisithola ngifana njengezinye izingane esikoleni. Sebenza restaurant. Restaurant abantu abaningi bazoba yini bazoba o chef bazoba oweta. Kodwa mina into engiyenzayo ngiwasha izitsha ngiyakoroba. Mina nomsebenzi wami okwasha izitsha. Mesitsha mase ingcolile zilethwa kuthini. Siyayiwasha siyakoroba. Siyayiwasha siyayikoroba. Kodwa kusalayo ngithi kodwa ikhona into. Khona into kodwa engibuya nayo noma ngabe lo msebenzi umsebenzi ophansi kanjani kwabanye abantu. Kodwa mina khona ngoba khona la ngiphikelele khona.
emqondweni wami ngelinye ilanga ngiyophuma la kulesimo. Ngelinye ilanga kwenzeke ngihlangane nesifunda nabo mhlawumbe bangibone bangihleke. Kodwa ngithi ngelinye ilanga ngophuma la ngizoyenza lemisebenzi. Kodwa ngelinye ilanga ngogcina ngiphumile. Ngifuna ukuthi ke uthi uPaul ke nginamandla okwenza konke ngaye uKristu. Ngifuna ukuthi angeke sihluleke. Nezinto esithi siyaziqala ngeke sihluleke. Futhi uNkulunkulu uyoba khona ayibonga inkosi. Kuzona zonke lezi zinto ayibonga inkosi. Njengoba singamadoda ke angeke size sihluleke. Usho njalo uPaul. Uthi nginamandla okwenza konke. Ungazijaji. Ucabanga ukuthi lokho ngeke ngikwazi ukwenza kufanele lapha. Wenze yenze into. Iyona into ebalekile. Ayibonga inkosi. Ngicela ke siyofunda incwadi kaGenesis. Laqala khona indaba yomuntu noNkulunkulu. Genesis chapter 1. uNkulunkulu mawufunda Genesis chapter 1. uNkulunkulu lapha yamangabe edala. Kuzwakala uNkulunkulu ethi uNkulunkulu wathi. uNkulunkulu wathi. Medala uNkulunkulu wathi. uNkulunkulu wathi. Badala zonke lezi zinto uNkulunkulu. Bathi ekugcineni uNkulunkulu wasedala umuntu. Sifunda ke uGenesis chapter 1 verse 27 and 28. 1:27-28. Lokho engikuvezile namhlanje ngisebenza ngemisebenzi miningi. Eminye wena ungathi ngeke uzuyenza wena. Ngisho khipha amaphepha la emgaqweni. Ngangenza lo msebenzi. Ningakhulu imisebenzi engiyenzile. Ningakhulu imisebenzi engiyenzile. Le misebenzi abantu abathi abayifuni mina ngangenza yona. Ayibonga inkosi. Kodwa kulo msebenzi bekhona mina bengikuzuza. Ngoba ngifuna ukuthi wonke umuntu lo uNkulunkulu akubeke kumina ukuthi sinamandla okwenza konke. Ngaye uKristu ayikho into ngekuyenza. Ungayibukeli imisebenzi eminye phansi. Ubona ukuthi eminye imisebenzi phansi ubheke isimo sakho. Ungasibheki isimo sakho. 1:27-28. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo zalanande ngigcwalisa umhlaba niwunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinabuzela emhlabeni. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo zalanande nigcwalisa umhlaba niwunqobe nibuse phezulu nigcwalisa umhlaba niwunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. Genesis 2:7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. uJehova uNkulunkulu watshala insimu eEdeni ngasempumalanga wambeka khona umuntu amenzileyo. Ayibonga inkosi. Nayi la iqala khona indaba yomuntu. La iqalwa khona edalwa. Ayibonga inkosi. uNkulunkulu kwemangabe eqala edala. Masifunda laphana ku2:7. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. uNkulunkulu meqala edala udala uAdam. Kodwa futhi uNkulunkulu medala uthi manje sidala udala umuntu wesilisa nowesifazane. Ayibonga inkosi. Kodwa medala udala abantu udala uAdam. Ngesikhathi edala uAdam owesifazane na usemdalile. uAdam uyedwa embili. uAdam uyedwa embili uAdam. kuAdam kukhona uEva la kuye. Izinto eziningi uNkulunkulu azikhulumile. Eziningi uNkulunkulu. Ingakho umuntu uNkulunkulu lapha ku chapter 1 uNkulunkulu wathi uyakhuluma uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi ngesikhathi meseqala sedala umuntu sethatha lo moya wakhe usephefumulela emhlabathini sekuvela umuntu. Haleluya. Manje lo moya wakhe uNkulunkulu ingakho uNkulunkulu uyithembile indoda.
uyithembile indoda ukuthi indoda izokwenza lokho engikwenzile. Mangishiya indoda emhlabeni izokwenza izinto ebezizokwenziwa yimi. Ngoba umoya wami nguthululele kuyo. Ayibonga inkosi. Ngesikhathi uNkulunkulu ethululela umoya wakhe etidaleka indoda phakathi endodeni nangu Eva. Ingakho indoda kumele ibe nobudlelwane noNkulunkulu. Haleluya. Ingakho indoda kumele ibe nobudlelwane noNkulunkulu kakhulu. Okudlula owesifazane ngoba owesifazane uvelaphi uvela endodeni. Ayibonga inkosi. Manje sitha siyalwa namadoda. Ungabeza abantu besifazane bebaneyinkinga. Uyabona inkinga eziningi sibantu besilisa. Banazi impela. Kodwa eziningi inkinga zikubantu besilisa. Hayi, inkinga abazidale bona. Inkinga ezingadalwanga ayibona abantu besilisa. Kodwa silwisana necebo likaNkulunkulu. Hayi kwabe khona umuntu okabe nezinkinga kanti izinkinga zisebudedengwini bakhe. Izinto ezinyakazenzanga ngesikhathi kwenye indawo uvilaphile. Kwenye indawo uvele walala wangalaleli. Kodwa umuntu wesilisa kuliwa naye ngoba likubalekela kufuneka kureverse izinto. Indoda igcina ingayi kuNkulunkulu. Kanti indoda kumele iye kuNkulunkulu ngoba kuNkulunkulu yila kunama solutions khona endoda. Ama solutions endoda aNkulunkulu. Indoda kumele ibe nobudlelwane noNkulunkulu. Manje sibona abantu besifazane kuyibona abanenkonzo eziningi. Sibona abantu besifazane inkonzo ziningi kakhulu. Haleluya. Sibona abesifazane bakhonza njalo. Kodwa sibona amadoda abantu besilisa beshoda. Hayi kodwa khona lapho siyabona futhi ukuthi umhlaba uyalimala. Ayibo ingakho uNkulunkulu mesebona konakele ensimini wazange azabuze weEva. Ukuphueva. Konakala weEva kwenzakaleni ukuphueva kodwa ubuza abantu ubuza indoda. Ayibonga inkosi. Ngoba nathi sisobuzwa ngeimpilo zethu. Ayibonga inkosi. Ukuthi senze njani? Sileni uNkulunkulu sibe nabo ubudlelwane noNkulunkulu. Senze njani? Yiphi into esiyenzile? Haleluya. Manje mangabubuka uNkulunkulu uma ngabe edala indoda. Udala indoda wayenza aphelele. Bazalwane uAdam wayephelele. Adam kwakuyindoda yayiphelele. Eyayiphelele futhi yayinoNkulunkulu njalo. Ayibonga inkosi. Manje lento iveza ukuthi kunezinto noma samadoda ekumele sizigade ukuthi zingayisusi relationship yethu phakathi kwethu noNkulunkulu ngoba kuzoba khona ama consequences. Kuzoba khona nemphumela kodwa imphumela engamihle. Siyawubona umphumela kaAdam. Ukukhandleka nokuhlukumezeka nayo yonke into esibonakala enganeni zakhe. Haleluya, izingane zakhe sesibonakala seziyabulalana. Umphumela isukaphi? Isuka lapha kaAdam. Ukusuka uNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngithi nginamandla owenza konke. Akhona amandla okwenza konke. Ngingenza konke. Haleluya. Akhathaleke ukuthi ngicabanga noma abantu bangabona into engicabanga engathi incane. Abantu bangayibona ngathi useless yini mhlawumbe ufika neidea kumuntu uthi hayi ngifuna ukwenza lokhu kube sethi umuntu yazi yayincane lento engathi izokwenza ukuthi igama lakho lishone phansi wena okusalayo yenza. Ayibonga inkosi. uNkulunkulu ubusisa umsebenzi wezandla zakho. Ayibonga inkosi. Abonakala umuntu enza umsebenzi engazi ukuthi udelelekile insizwa kodwa ibonakala iganwa. Ibonakala ishada. Ibonakala iba nomuzi. Ibonakala iba nomndeni. Ibonakala ikhula. Bonakala uNkulunkulu eyikhulisa, bonakala uNkulunkulu eyivulela eminye iminyango. Kanti ithembekile kulokho okuncane uNkulunkulu ayinike kona. Ayibonga inkosi. Abanye abantu bakubona sengathi kuyize lokho akwenzayo. Hayi igama lakho lishonisa phansi. Hayi ngeke uze uhlonishwe ngalomsebenzi. Hayi lokho ngeke uze kwazi ukufitha kuwena. Ayibonga inkosi. Kanti uNkulunkulu ufuna ukukuthemba ngakho.
bese yakukhuphula. Ayibonge Nkosi. Ngoba uNkulunkulu enye into ayifunayo, uyafuna ukuthi ama steps wonke noma indlela yokukhula komuntu yokuphila komuntu efika emhlabeni mawubaba, ngithi mawuzelwe kwathiwa kuzela umfana. Ayibonge Nkosi. uNkulunkulu ufuna ukubheka lapha esewumkhulu. Esewumkhulu mebatholile abantwana unemizi. Ayibonge Nkosi. Unemizi mebatholile abantwana. Wonke ama stages wawahamba ngendlela uNkulunkulu afuna ahambe ngayo. Ayibonge Nkosi. Kodwa ngesizathu sokuthi asibe nabo ubudlelwano noNkulunkulu zinqamuka izinto endleleni. Ayibonge ngicela sifunde incwadi kaJohn, uJohn 15, John 15. Hallelujah. Kodwa into engithanda ukuyidlulisa nje namhlanje okubekekile kimi. Nginamandla okwenza konke. Hayi nginamandla okwenza konke. Namandla okwenza konke ngayo uKristu. Amandla akhona okwenza konke. Hallelujah. Kababheka abantu izinto futhi sizenze ngokukholwa. Singabheki namandla emali. Ayibonge Nkosi. Singabheki namandla emali. Ukuthi izinto ezinje zenziwa abantu abanemali eningi. Kodwa makukhona into ayibekile uNkulunkulu kuwena, dlule emalini uzolenza icebo. Ngimbonile empilweni yami uNkulunkulu engidlulisa kwizinto eziningi. Afuna ukuthi ngithembena izinto zibonakale zenzeka. Ingakho kuPaul ubonakala esho ngalo uPaul ngoba amandla sebuyisiwe kuyena. Ngeyilanga uPaul wayekade engakholwa ehlupha amakholwa. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Washaya umbani ezingela ibandla likaNkulunkulu waphenduka. Mephenduka kwakhona amandla agcwaliswa ngawo. Amandla kaMoya Ingcwele. Ngoba sodwa sinamandla kaMoya Ingcwele. Hallelujah. Asihambi sodwa kodwa uNkulunkulu uhamba esiza. Hallelujah. Nokhuluma kanje nje wangikhuluma ngangengikhulume la. Kodwa uNkulunkulu ongipha wonke lamazwi ukuthi uNkulunkulu angiyena umuntu okhulumayo phambi kwabantu. Kodwa uNkulunkulu kunamandla akunikeza nakhe ngifisa ukuthi ukudlulise. Ayibonge Nkosi. Manje bangabe sikholwa sodwa. Ingakho kubalekile ukuthi indoda ikholwe. Futhi ikholwe kahle lihambe kahle uhambo lwayo. Ingababheki abantu. Futhi ingazikali ngabantu. Ingathi indoda mayihleli phansi ithi ifuna ukholwa ithi ngifuna ukushumayela ngenze nje ngifuna iba yilokho uNkulunkulu akunike kona. Ayibonge Nkosi. Ngoba njengoba sila singumzimba kaKristu. Ayibonge Nkosi. Izitho zethu lezi azifani, kunezitho ezinye ezicashile. Kunezitho ezinye ezivelayo. Kodwa zonke lezi zitho ziyasebenzisana ngoba singumzimba. Ayibonge Nkosi. Kodwa nje yithi Nkosi angibe yilokho ofuna ngibe yikho. Bese ubambelela kona makuthi okubekiwe kuwena akukona okuzokuletha phambili. Ayibonge Nkosi. Kodwa zonke ezinye izinkonzo uziphelelise. Ayibonge Nkosi. Sifunda incwadi ngoka John 15. John 15 4 and 6. Hlalani kimi nami kini njengalokho igatsha lingethela izithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye lo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Nginamandla okwenza konke ngaye uKristu. Mawuwedwa uKristu engekho ngeke wenze lutho. Mawuwedwa nje uKristu engekho ngeke wenze lutho. Kodwa uthi uPaul nginamandla okwenza konke ngaye uKristu. Ngifuna ukuthi ke lungisa irelationship yakho noNkulunkulu. Hallelujah. Lungisa irelationship yakho noNkulunkulu. Kuze ukhulume lamazwi ashiwa uPaul. Ungakuthathi kancane. Ukukholwa ungakuthathi ngokujwayela. Ungakuthathi futhi ngokuacta. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. Noma ngabe kuthiwe shares noma wenzani bese uya-act. Kube ngathi mhlawumbe khona ukuvutha okukhona. Kube ngathi khona into ekhona cha, usuwonile phambi kweNkosi. Iba yilokho uNkulunkulu afuna kube yikho.
noma ngabe kuthi uyathandaza ungathi hayi ngoba ngithiwa ngithandaza ake ngithandaza umthandazo omude kakhulu ake ngimemeze kakhulu cha iba yilokho nje uNkulunkulu ujabuliswa yilokho musu ukujabulisa abantu kanti uNkulunkulu akajabulile hlalani kimi nami kini njengalokho igatsha lingethela isithelo ngokwalo kuphela malihlala emvinini nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ngokwami anginawo amandla kodwa usuku nosuku ngiyavuka ekseni nalo usuku Nkosi nalo usuku nalo angilwazi wena uNkulunkulu uyalazi ngiluse kulolu suku seliqalile usuku ngoba lwaqala usuku impilo isuke isiqalile kwaqala nje usuku hayi impilo iqalile egatsheni uqalile impilo beke wavuka qalile impi ngoba indaba isitha sophambanisa icebo likaNkulunkulu sifuna ukuthi ungenzi kahle sifuna ukuthi ube isahluleki sifuna ukuthi uhluleke ekhaya mawubaba sifuna ukuthi uhluleke mawuyinsizwa ayibonga Inkosi manje impilo yensizwa impilo kaBaba idinga uKristu ingakho iPaul eseqhamuka nalamazwi athi nginamandla mina okwenza konke ngaye uKristu hayi ngokwami hayi anginamandla haleluya hayi anginawo amandla kodwa ngikwenza konke ngaye uKristu uyena ongipha amandla uyena onginikeza wisdom ukuhlakanipha ukuthi lesimo mase sinje angisibhekise kanjani mase kunjena ke sekumele kwenzeke kanjani seyikuphe kumele sikwenze abonakala uNkulunkulu ehamba nawe ayibonga Inkosi manje ngifisa ukuthi nabe bethi akukho esikwenzayo ngiyazivukela nje ekhaya angenzi lutho ngiyazivukela nje noma ngabe kuncane ucabanga ukukwenza enza kona uNkulunkulu akuthembe ngalokho uNkulunkulu akuvula omunye umqondo phinde ubone okunye uNkulunkulu akuvula umqondo ihambe ngama stages aright impilo yakho from kwathi wena uzela umfana wakhula umfana wabonakala esikoleni hamba esikoleni ufike esikoleni ufike ufunde kahle uzimisele uphume esikoleni ngala ukhonza Inkosi ngala uye esikoleni ngala uyasebenza ngala ukhonza uyabona nje wenze kanjalo bese okunye siba avoid abangana abaningi bayasithatha isikhathi sikaNkulunkulu bayasithatha uNkulunkulu akasenaso isikhathi sakhe akusho ukuthi umuntu akangabi nabo abangani kodwa hayi ukuthi namhlanje uvakashelwe yilo kusasa uvakashelwe yilo kusasa uvakashelwe yilo njengoba uvakashelwe lapho uphinda ukhulume nabo abanye ocingweni usuku lonke uzongabonakala into yenzayo kuzophela unyaka ungaboni wenzeni kanti isikhathi sidliwe yini sidliwe abangani sidliwe i-social media mawi-influencer ke it's fine ngoba uyahola kodwa ke mawukuthi nje uwena musa phela ukuba nabangani abaningi musa ukwenza izinto eziningi uzosithatha isikhathi sokuthi uhlale ucabange uzinike isikhathi Nkosi kuphi ufuna ngikwenze zinikeze ube nokuthula nje uzosithola laphi isikhathi sokuthula ayibona Nkosi uzosithola nini isikhathi sokuthula baningi abantu khuluma nalo kusasa ufuna ukuimpressa lo kusasa ufuna ukwenza lokhu kusasa wenza lokhu namhlanje kusasa ucabanga wena izinto ezizojabulisa abantu awunaso isikhathi sokuhlala uthi Nkosi ngilalela wena khuluma ufunani empilweni yami haleluya ayibonga Inkosi uthi uPaul nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongipha amandla ongiqinisayo namandla okwenza konke kukhulu kakhulu esingakwenza sibaningi masibangaka singenza izinto ezinkulu yilona lo abe kwiposition yakhe yilona lo abe kwiposition yakhe yilona lo abe kwiposition yakhe yilona lo bese siyabambana sonke sifukulane sonke futhi ayibonga Inkosi angafuni omunye ukuya phezulu ukuze anconywe ashayelwe izandla yedwa phezulu kodwa sifukulane sonke ngoba uNkulunkulu usenze saba kanje sonke siqhamuke endaweni engafani kodwa uNkulunkulu wakho umndeni ngathi and uNkulunkulu uthembe thina
Ayibonge inkosi. Hallelujah. Njengoba sihlangene lana thina uNkulunkulu akaboni thina sibangaka. Kodwa uNkulunkulu ubona futhi times 4 ngaphandle. Ngoba kunamakhosikazi kumele aphume la. Kulabantu abala. Kunezingane kumele iphume la. Manje thina masibangaka la, asibangaka la. Kodwa thina su times 4 ngaphandle. Ungakosibali thina. Ayibonge inkosi. Njengoba sila thina silida lo 4 ngaphandle. Makuthiwa la su 100 kukhona u400 ongaphandle. Ayibonge inkosi. Njengoba silana ke namhlanje kunabantu uNkulunkulu alindele ukuthi ithine sizobalida. Ingakho uNkulunkulu yonke into oyibuza kubani uyibuza kuAdam. Ngoba uyazi ukuthi umuntu akumele report kumina la nangu. Umuntu okumele angitshele ngiyaqakeka mase ngibona sekujomba sekuza uEve. Ngiyaqakeka mase ngibona sekujomba sekuza uEve. Sekuyibona beza kakhulu kumina. Kodwa amadoda ayifasting ayisekho. Amadoda sebamba ifasting emenyezelo umfundisi. Kodwa ukuthi azibambele yena nje. Ayibambele. Ucabanga ukuthi inkinga ke ziyobaleka kanjani? Ayibonge inkosi. Lezi mobhekene nazo ke ziyoxoshwa yini? Ngoba soloku ifasting wayibamba ngoJanuary ulinda uJanuary ozayo. Asibambene nenyama negazi. Hayi inkulu impi. Inkulu ebazalwane. Inkulu impi. Lesimo obhekene naso siyimpi. Sokuphendukezela izinto. Lesimo obhekene naso nje akusona isimo osidale wena. Kodwa kuliwa necebo likaNkulunkulu empilweni yakho. Manje kufuneka ukuthi silwe. Mangineyinkonzo hayi yenkonzweni. Ayifuneki indoda elovayo. Ubaba ulovile. Ubaba ulovile. Ulovile ubaba. Ulova esontweni. Wakulova ekoleni. Kodwa uthola ukuthi hayi ezinye izinto ubaba zibuye zimgeje kufundiswa ngazo esontweni. Ingane nonkosikazi ibona abazi izinto ukuthi enkonzweni nje kuqhubekani. Kufanele emqondweni wethu sazi isiphi isikhathi esibhekene naso manje sikuNovember kwenzakalani ebandleni ngoNovember kwenzakalani ngoDisember ngoJanuary kwenza ilento nje nje semqondweni akusho ukuthi ezinye izinto awuzenzi futhi ingqondo yakho ngeke ikhathazwe ukuthi kunezinto zasenkonzweni ila izokhululeka kakhulu manje uthola ukuthi lapha ekhaya indoda izitshelwe ukuthi hayi inkonzo phela zimi kanje hayi sikhonza ngalolu suku akuhambi kahle uNkulunkulu ufuna ukuthi indoda ila iduze kwakhe zonke ezinye into uzidalile wazidalela indoda yonke enye into uNkulunkulu ayidalile uNkulunkulu udale wadala ukuthi wasemshiya kanjalo uAdam wamshiya kanti kwangekho mabhilidi la kwangekho imoto uNkulunkulu azange asifikele emhlabeni Adam ngikushiya Adam nomuzi ngikushiya nemoto uyabona imisebenzi yayikhona nje ngalesi sikhathi ile misebenzi yayibangwa Abela babe omunye umlimi omunye efuya kwakusakhona nje iagriculture mhlawumbe ayihlukanisiwe ngalesi sikhathi kodwa kwakusakhona zikhula nje izinto ngoba zikhula zishintsha izinto nama careers ekhula amadoda aqala izinto zisezicalwa amadoda angakholwa kwesinye isikhathi kodwa nathi sikhona hayi ngoba sifanele sikwenze konke kodwa loyo ndawo yakho nje uhlale loyo ndawo nje yakho loyo yakho yanele wena udlale loyo ndawo yakho ungazufise konke ukuthi hayi nami ngifuna nami uqala ugesi ngoba khona waqala uthi akube khona ugesi khona waqala nani lokho nje kwakho nakho udlala lokwami umhlaba ungashintsha umhlaba ungabi kulesimo esikusona iSouth Africa ngoba sikhala iSouth Africa ngoba sikhala iSouth Africa linyazwa amadoda awekho kwiposition yawo ngoba nje iSouth Africa sikhala amadoda nje inkinga isemadodeni mangashintsha amadoda athi ayisibuyela kuma positions ethu iSouth Africa futhi ingashintsha noma kuthiwa abanye banezimfuno ezinye zithothi zibalekile ngempela uthola besifazane kuyibona babamba amabhodi abesifazane ngoba bayabona ukuthi hayi
sebeshintshile bathi hayi sivile sisukume thina. Abasukumi labantu. Akusukume thina. Ngoba konakele. Kodwa uNkulunkulu ulindele ukuthi indoda ayiye kuyena ayitshela ayinike isolution. Ingakho wayehlela njalo kuAdam. uAdam njalo emnikeza ama solutions. Mehluleka uAdam ukuthi insimi uzoyilima kanjani noma uzokwenza. uAdam uNkulunkulu wemtshela njalo manje masiya uNkulunkulu asingadepend lokuhlakanipha esithi sinako. Akukho lokho. Mawazi ukuthi uhlakaniphile. Lokuhlakanipha nako akukho. Khona kuvela uNkulunkulu. Khona ukuhlakanipha nje okuvela uNkulunkulu. Funa kona. Wabona uSolomon ukuthi labantu ngeke baningi labantu angifuni ukubaphatha ngendlela yami angiye uNkulunkulu ngithi Nkosi ngiphi ukuhlakanipha mawukufuna ukuhlakanipha uNkulunkulu uyakunika uNkulunkulu uthembe thina bazalwane ilona lo hayi ukuthi uzuthi ngizokwenza ulindeleke ukuthi wenze izinto ezinkulu kakhulu wakhe mhlambe amabhilidi amakhulu wenzini lolo khona lakho nje loyo ndawo yakho ebonakala engathi useless kwabanye abantu iyona uNkulunkulu ayifuna nomunye uzofika nokunye nomunye afike nokunye impilo eshintshe uthi uPaul nginamandla okwenza konke ngayo uKristu amandla khona akuKristu bonke abamamukelayo baphiwa amandla babizwa ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu singamadoda namhlanje sisazini ukuthi sinawo amandla uNkulunkulu waphefumulela uNkulunkulu wethi lokho akwenzeke lo moya wekhuluma ngawo wawutshala kithi ikhona lento ingaphakathi kuthini ikhona ingaphakathi asiyidedele yenzeka asiyidedele khona ngaphakathi kithi khona ukuthi hayi lokhu ngiyaqala lokhu ngiyakwenza lokhu konakele singayeki sibona izinto zonakele yonke into yona kuyishiye kanjalo silindele ukuthi noma kunamaphepha ngaphandle azocoshwa abantu besifazane siyobuzwa ukuthi lamandla enanikwa wona nawasebenzisa kanjani nawasebenzisaphi ngoba kwazi ukuthi indoda inamandla aphi lamandla aphi asebenzaphi lamandla uNkulunkulu indoda wayinikeza wisdom ukuhlakanipha wayinika namandla aphi lamandla insizwe ezinawo amadoda nawo lokho kuncane nje nalo omunye ede kokunye nomunye ede kokunye sekelane njengomndeni sekelane sibonakale siyaphambili sonke nginamandla okwenza konke ngayo uKristu ongipha amandla amen. Asiphinde sishayile uNkulunkulu izandla. Nginamandla okwenza konke ngayo uKristu ongiqinisayo. Hayi bazalwane, indoda inamandla. Kuthiwa namhlanje uNkulunkulu wayethemba indoda ukuthi ayiqale izinto. Uyishiya nensini uthi uNkulunkulu ayilime ngoba indoda inamandla. Kuthiwa namhlanje sesithatha amandla amadoda sawashiya kwabesifazane. Ibona abalidayo manje, ibona abathandazayo, ibona abafastayo, ibona abalala la esontweni bazothandaza. Amadoda awekho. Haya simphinde uNkulunkulu bazalwane. Mhlawumbe asingakuvaleli ngaphandle mhlawumbe ukhona la awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho lokhu uyena onikezana amandla okwenza konke uthi ubaba Malungu indoda ayihlulwa yilutho as long as inoKristu mayinoKristu ihlala kwiposition yayo uNkulunkulu ayibizele yona mawukhona la uthi angikaze ngimamukele ngiyamdinga lo Jesu
nanti ithuba ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona ngithandaze nawe emini. Mawungakazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi ukuze nawe ube nalo ube nesure ukuthi unamandla okwenza konke ngayo uKristu oqinisa uphakamisa isandla sakho ungasabi. Baba mfundisi uNgubo ngiyacela uzothandaza baba egameni lika Jesu. Jesus. Asovala amehlo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Uphakeme kakhulu ngelinganiswe nalutho emhlabeni. UNkulunkulu owasaze emaphakadeni umhlaba ungakasekelwa. Nangalesi sikhathi uNkulunkulu oyingcwele sibonga ukukhuluma kwakho. Egameni lika Kristu Jesu inkosi nomsindisi sibonga uNkulunkulu wethu ukuqiniswa nguwe namhlanje. Sibonga ukuvulwa amehlo nomqondo uNkulunkulu ongcwele ngezwi lakho. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Kepha wena uNkulunkulu wethu ungakithi singenza konke ngawe. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ibandla lakho leli uNkulunkulu wethu amadoda kanye nezinsizwa uwathembile kulomhlaba. Amandla akho makahlale phezulu kwabo manje. uNkulunkulu namandla ubavulele indlela. Iminyango yonke ebivalwe isitha mayivuleke manje ngegama lika Kristu Jesu inkosi nomsindisi. Babusiseke uNkulunkulu wethu ngasona sibusise sichichimayo esinganezezelo usizi masihlale kubo kuze kubuya buya Kristu Jesu uzolanda ibandla lakho. Ibandla lingathi amen. Siyabonga.